Obani labaphethe umasipala wamasela Sempendle ngakhuluma ukuthi bantshontsha icontainer eMpendle, bantshontsha iTLB, ngafaka enkundleni zokuxhumana ngalithola ucethu egodoli isibuyile icontainer. Ngathi hawu siyabonga. Kwadlula 4 days, 5 or 4 days, kwathiwa iTLB futhi ifike ihamba ngeenyawo zayo. Ngathi kanikaqedi yekani ukuntshontsha udizili wamatraki ke manje. Ngibabiza ngamagama nayo imele isela yaseMpendle kanye namakhansela khona la emhlabeni uNkulunkulu kuphela ngimsabayo nezo. Akekho omunye umuntu engimsabayo emhlabeni, mina ngisho uRamaphosa lo nekhala ekhulu angimsabi nakancane. Angeke solawula uRamaphosa lathi, angeke silawule nangelilodwa ilanga noma kungathi uyathanda. Uyabona nje njoba nila omasipala benu, awukho umasipala engeke ngize ngihambele mase campaign. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi labo masipala siyabathatha kuzoye kuqashwe ngeyibongo nokuthi kulalwe nabantu besifazane. Njengoba lo masipala wala eThekwini oqasha ngokulala nabantu besifazane, kufanele kuyodliwa ilantshi kulo masipala waseThekwini before umuntu wesifazane eqashwe. Nibatshela ukuthi dolusho njalo uma befuna ukuyangibophela lokho, nginayo yonke evidence labantu besifazane abalala nabo. Angeke ngize ngibafihlele, ngisazobatshela kuze kube segcineni. Bantu besifazane nibahle ngamaguga lelizwe, ningakuvumela ukusetshenziswa osomathuba. Kulindo kwakho kuyofika ilanga noma seliyoshona. Uyabona mawuzodla imali kadulale nomuntu noma ingena inhliziyo yakho ayisho kahle, wena uyazi ukuthi wangena kanjani kulo msebenzi. Ilamanyala kawenziwa lo masipala weThekwini ochaphaza amaphoyisa, ochaphaza ama-security, ochaphaza abantu abaqoqa udoti la eThekwini. iThekwini ibolile, liboliswa imeya, yibo bonke abaphethe nje babolile. Ngimtshele mina angikholwa kakhulu lapho, kodwa nje ngizoniqinisekisa ukuthi bonke omasipala ngizohamba ngifika ukuthi mina-ke anginayo labo masipala ekuthiwa alibhadwa. Mina ngiyayigada ukuthi ngoba ngize phambi kwenu akukho lutho, niyabona. Kodwa mangeke omasipala benu ngifika ngiyigadile, mina ngiyayigada-ke njengoba ningibona ngigade umuntu, futhi ngizophuma la ngihambe. Mabethanda ukubona ugodolo ubana bozama ukuzama phekezanyo, uyabona bezombona. Ngiyazi ukuthi nibona ushoti nje umfisha leti yini le. Hey ngutho wemadoda, ngiyanitshela nganza wethu ngizodedela amabutho kaZulu njengamanje. Siyabathatha omasipala, siyabathatha, siyabathatha omasipala, siyabathatha, siyabathatha omasipala, siyabathatha. Funeka sibabhonyele phekwe egquba ukuthi basirobhile. Kukhona-ke lo masipala ngakithi eMsinga bathi wena kusuzofa ngithi niyaphetha. Nibone bengiseka ngeweekend ngihamba ngimodela imoto ngiyipakele, ngimodela ngithi ngibekile inkabi yami la, ngathi ngizongithola ngebe nginuka. Asidedeleni amabutho kaZulu.